Kristu inkosi. Cela ukuthi bingelela nonke bazalwane, bingelela ubaba unkosikazi, bingelela nomama unkosikazi egama elihle lenkosi yethu Jesu Kristu, Jesu Kristu inkosi. Bazalwane, akukho omningi engizokusho, ngize lapho ngizethule kuba Khoza yena Bhamshela, Bhamshela ngaphansi kwasentabeni kaJehova yabonelela siye kumfundisi kodwa ngiyakhonza uNkulunkulu umntwana kaNkulunkulu. Bazalwane, ngizoyibonga ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu, ngiyambonga kakhulu nokuthi ngibe khona. Ukufika kwami la kuyangithusa, ngiyethuka, ngiyathuthumela ukuzwa nje ukuthi ngishiye ihlahla, ngisho umbila esiwutshalile uma ngabe senzokungalungile kuyasibona. Bazalwane, angazi ukuthi ngathini, kodwa ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngingene entabeni yemibhajela. Ngizoyibongela lokho nje, ngiyabonga kubaba uNsibande ukuthi wamlalela uNkulunkulu, ngiyabonga futhi namama ukuthi wamlalela uNkulunkulu ukuze nami ngiyithole. Bazalwane, khona okunye ubaba uNsibande akhuluma khona la, ekhuluma ngokuthi uJesu washaya sengathi uyadlula, wazenzisa nje engazi ukuthi uyadlula ngoba wayefuna ukuthi bamncintisise. Kusama ngazi ukuthi ngathini ukuthi bazalwane kufanele ukuthi uJesu simncintisise, simncenge, hayi kumncenga nje kodwa simncintisise ukuthi angadluli, akahlale nathi. Kwesinye isikhathi kuvela iy'nkinga, kwesinye isikhathi uhlangabezana ney'nkinga, kanti uJesu ufuna ukuthi umncengisise ukuze abe kanye nawe. Yilokho bazalwane ngifuna ukusho. Angeke ngithi ngibonga ubaba, kodwa ngibonga kakhulu uNkulunkulu akwenze ey'nhliziyweni zethu. Ngiyabonga kakhulu Jesu Kristu inkosi.